Uma ufuna uNkulunkulu akuphakamise, sebelimosile igama lakho, sebedestroyile igama lakho, sebekhulume konke ngawe ukuthi awusophinde usurvive futhi awusoze waphumelela. Ungalinge uzame ukuziveza kubantu ukuthi uright. Ungalinge uzame ukuzi-impressa kubantu. Ungalinge uzame ukuzidefenda kubantu. Ubothula belinikizile igama lakho, ubothula belidestroyile igama lakho. UNkulunkulu uzokuphakamisa bekhulumile ngawe, akuphakamise besho konke ngawe. For a fact ukuthi awuzange uzidefend, uNkulunkulu uyokuphakamisa. Kodwa uma kwayidefend, uNkulunkulu uyokubuka. Empilweni mawufuna ukuphakanyiswa uNkulunkulu ungathandazanga, ungazange ucele ukuphakanyiswa, ukuthi shawa, uhudulwe, ukhulunywe kabi, bese uyathula, uNkulunkulu uzokuphakamisa. God bless you.